angikholwa-ke ukuthi khona ongangazi, kodwa nje banakho ukuthi bathi angizobingelela, kodwa sengiyangazi bazalwane ngithi, ngiyangibona ukuthi bengishupa ngithi ngiyamthanda kakhulu uJesu Kristu Nkosi. Mamzibandeke mamiyeni ngidakeni kabe endaweni yaseNgwavuma kwaMhlabe yalingana ngisemngceleni waseSwaziland ngase ngitholwa insizwa yakwaMakhululo eintabeni oCheni. uNkulunkulu wangenzela umusa-ke nokuthi ngosuku lokuqala esho uJeremiya ethi ngakwazi ngingakakhulu. So wangazi-ke uNkulunkulu engakangibumbi ngizobingelela, angizi uzoshumayela ngibingelela ngezwi-ke bazalwane kumahubo 133 lonke nje ihubo. Kodwa ngithanda kakhulu umusho wokugcina evesini ekuqaleni uthi bheka kuhle kumnandi kangaka ukuhlangana kwabazalwane, bese lithi ekugcineni angifuni ukulikhotha, angifuni ukulifunda. Ivesi lokugcina lithi kufana namazolo aseHemoni ehlela ezintabeni zaseSiyoni, ngoba uJehova wayaleza khona isibusiso, yebo uphila kuze kube phakade. Ngisho njalo uJesu Kristu.